leyo ngane leyo kuyimanje athi ngiyithengela nje imoto ethoyizi le enkulu le driver athi ngiyithengela imoto ngeyami imali uyondla ngani ngabethi ngiyasebenza nami nendaba ukuthi wena uyithengeleni lokho kwakho nokuthandana kwenu naleyo khohlakala kwenini kwenzayo mfowethu ngixoxa ungene emlomeni into engiyibuzayo ukuthi amandla ami uthi amandla akho lengane yakhe ekukhuliselayo akunangane ekhuliswa ngeyondliwa wagcina ngibona ingane yakho njengoba ngikubikela bafundisi na 6 months ngisejele ngagcina kule nyanga ukuyibona angaqedwa ngisho inyanga manje mana baba uzothatha umfazi wami uphinde uthathe nengane yami vele yonto emisele ngayo le Ngiyalibikelela nakubabukeli beBlack Life TV uhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlanga Amandla Ezulu. So ke njengoba sivakashela namhlanje nakanjani ubhuti khona lento angayitholi kahle kwi relationship yakhe esiyenzeka and njengoba ela uzele kona lokho ukuthi azoyilandelela. So ke asiza ukuthi ngabe uzohamba kanjani. Sabona njani? Yebo njani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Cela igama lesibongo negama lendawo la usuka khona. Nginjabulo kaNgcobo ngokuhlala ngila emlazi kaEchi ngokumakhaya masobusendoda. Oh okay. Ngicela usithathe sibeke nge-relationship yakho la iqala khona phathane kanjani and yini manje seyintsha esijikile le ezikubeka la ekhaya namhlanje silandise nje la niqala ukuhlangana khona. Ngisho nje ngithi ukuhlangana kwami nomuntu wami futhi sahlangana naye school bese sineminyaka ewu8 sithandana. Okay. Futhi konke bekukuhle because bengim-appreciate and bengibona nawe uthi angi-appreciate empilweni. Lonke izinto zethu nje bizi-right. Okay. Ngizosho ngithi mhlawumbe la kuqala khona inkinga iqala ekuthenini emsebenzini kube khona imali elahlekayo. Uma kulahleka lezi imali emsebenzini bese siba ama-suspects sibe u4 nabanye babafethu. Shuthi sigcinwa ke la sigcinwa khona ejele for ama-months awu6. Oh okay. Ya Lonke laba u4. Yebo soba u4. Kodwa uyayazi wena lento le enagcinelwe yona ejele noma Hayi cha kugcina etholakala futhi nokuthi simsulwa yonke into right sisazokhokhelwa nasikhona enkampanini imali yabo into kanjalo konke into i-right. Futhi ngezinkinga la iqala khona futhi mase ngihleli lapho ejele cathi inyanga yokuqala wafika umuntu amazongibheka nowesibili wafika wazongibheka esithathu ke ila kuqala khona inkinga ngithi ngiyamfonela athi mangichazela ngithethe ubhizi kanje na ngiyakwazi ukuzongibheka emva lapha bangasafika yonke lezi ezinye inyanga futhi okay ayingabe khona inkinga ngitshe mhlawumbe khona inkinga ezinibambile ngaphandle. Yes. Ukuhamba kwesikhathi futhi ngigcine ngithola inamba kasisi wami naye mangikhuluma naye futhi agcine engi-update ngitshela ukuthi umuntu wamathi usethola omunye umuntu ukuhamba insuku futhi aphela ngitshela ukuthi angathi akasahlala nalapho sihlala khona usehlala eMayville ngokuhlala about 20 years. Yebo yebo. Okay. Yebo so basembasho ukuthi usehlala eMayville mayichaza into kanjalo ukuthi usethola omunye umuntu so ngiyafika nje ngibhalela ekhaya njengoba ngibona ukuthi ngisanda kubuya ejele so izinto ezirong angifisa ukuzenza and ngizile kunjani ukuhlala ejele so akumnandi ngifuna ukuphindela impilo yami ngifuna iqhubekele phambili because ijele yami isana ngifisa ukubona lo mfethu athandana naye ngimbuze ngikwazi ukukhuluma naye nje kahle yonke into. Manje ke usisi wakho okay singafika usisi wakho umuntu wakho njoba egcina uzile kunyanga oqala weze yesibili esithathu awusamtholi uthe ugcinwe 6 months right so sonke lesi sikhathi leso awumtholi and ayikho enye indlela ukuthi mhlambe ungamthola ngayo if uthi awumtholi efonini sorry if uthi awumtholi enambeni yakhe. Angingenayo indlela yokumthola because mina nabazali bami noma ngisinomndeni wami abantu abaningi ngiyazizwana nabo emndenini umuntu ebengizwana naye kakhulu yena usisi wami lo ubekwazi uku-update ngezi. Okay. Manje usisi wakho uye lokunikeza inamba kaMfuthu. Yebo yena umuntu wami ngezi inamba kaMfuthu. Okay. Manje ke mawuthola ukuthi akasahlali la kade ngihlala khona bawu2 uhambe wayohlala nomfethu noma mhlambe uthola umunye umqasho nje wahlala yedwa. Lokho ngingakwazi anginaso isiqiniseko noma bahlala ndawonye noma kwenzakalani kodwa ngizwa ukuthi umfethu uhlala eMayville nawe uhlala eMayville. Oh okay.
So mangase ukuthi iqiniso vele ukuthi bayathandana and uyazi abantu abathandanayo benza zonke izinto ezenziwa abantu abathandanayo vele. Kulindelekile kujwayelekile into eyenzakalayo vele. So njengoba ulwela i-relationship yakho ufuna ukubona umfowethu lo and akasahlali umuntu wakho endlini nobawu-2, ayingeke nizikulimaze lento emqondweni ukuthi uyazi sebenze yonke into bobawu-2 nalowo bhuti loyo njengoba usafuna ukulungisa le eyakho. Angeke ngiqambe imanga kuyimanje kuyangilimaza kodwa njengoba ngisho nje ukuthi ngibonile jet izinto enjani so angiboni ukuthi konke engasengiphindisele khona ngizozama ukuyibamba ngayo yonke indlela noma ngithi ukuyicontrola nje ngayo yonke indlela ukuze ngikwazi ukuthola iqiniso ngikwazi ukumove on impilo iqhubeka. Yazi inhliziyo inakho lokho ukuthi yes bakhona nabanye bahle nje ba-right uthole ukuthi nabanye banemali kodwa mina inhliziyo yami ngifuna luya. Mhlambe isizathu esidala ukuthi ungaqhubeki nempilo mhlawumbe ushele kwezinye indawo ukhohlwe nje yilo sisi ngoba sekwenzeka kanje isiphi isiphi isizathu sokuthi ufune lo. Ngizosho ngithi baqinisile uma besenhliziyo ayiboni because uyena umuntu engimthandayo ngiyena umuntu engimthandayo nje angazi nami kanje ukuthi yena umuntu engimthandayo yena futhi engimfunayo i-relationship yethu be-right bengijabulisa kakhulu so uma sekuphela yona it's like impilo yami iyaphela. Besini nabo abantwana? Besinoyedwa. Ungana manje? Ngicathile. Nithandane 8 years nina? Shuthi ungana lo muntu? Yena cathi uneminyaka u2 mangaqamba. Ngoba samthona mhlawumbe sesina6 years, samthona sesina6 years sithandana ya. Okay. Ufana manje? Umfana. Umfana. Okay. Ngithi ngimlanda ubhuti khona ngizokwazi ukuthi nikhulumisane. Mhlambe uzoba nezimpendulo lezo ozilindele. Mhlambe into yakho nosisi umuntu wakho iphindile right nje. Mhlambe futhi akulona iqiniso ukuthi bandawonye. Asazi ngicela ukuvela ngimlande. Sinayo yonke into. Yebo. Uzophela amakhaza kulobu ubusika uma nje ungasitholi isibambelelo uyambona uyakujolela uyamsola ukuthi usethola unumber 3 uyakushaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento lalela sondela ngizokusiza thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy sizokusiza abheke wena wedwa athande wena wedwa acabange ngawe wedwa angamfisi omunye umuntu ukhona wena kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza ukuze usithole zi-order sakho namhlanje ku 062-219-7748 sheshisa ungazebudlule nawe ubusika sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke mfowethu uvumile ukuthi abe nathi ngiyathemba ukuthi uzokwazi ukuphendula yonke imibuzo singasifise ukuthi simbuze yona. So-ke asike sibuke ukuthi ngabe kuzokwenzakalani. Sabona njani? Ngiyabona kanjani sisi? Ngiyaphila nami. Ngicela kwazi kuba nesibongo nala ubuya khona. Igama ngusisande ngwathusi ngihlala eMeville. Mfene. Uyamazi ubhuti Mhlonani? Angimazi ubhuti lo. Awumazi? Angimazi. Buso bakho awukujwayelanga nhlobo? Lo. Okay. Ubhalile-ke uhlelo lithi umfunani umuntu wami because akekho right. Mekuza ngakumuntu athandana naye noma ke mhlambe ngathi abethandana naye kodwa uthi uthandana naye and mekuza ngakuma wengane yakhe and ungabe right kwakhe ufaka wena phakathi. So ngiyacela nje umuphi isikhathi sakho umlalele ukuthi ubizelweni la. Okay. Ngiyabonga. Ngicela ukukhuluma naye. Sawona siyaphila. Akaphele abhuti. Ngisho ukuthi ngiyajabula ukwazi mfethu. Kodwa ngoba sengiyakwazi ayikho inkinga mfethu. Nginenkinga la. Kunomuntu mfethu unomfundo kakhulu ukuthi ngicathe uyamazi. Nomfundo ngiyamazi nomfundo. Umfundo kakhulu, sinomfundo kakhulu mfethu bekumuntu wami. And ngicathe mhlawumbe manihlele ngiyaxoxa nangama ngazi. Ngimina mfethu bengithakani nomfundo ngoba kwengane yakhe le anayo mfethu. Ngiyawuzwa bhuti. Ngisanda kubuya etshele ngihlalile lo 6 months and ukuza kwami mangiphuma noma ngisasetshele ngaphakathi ngezwe sekuthi uhlala eMeville nani ngazaba and umuntu
uma ngithola ukuthi uthandana naye kuthiwa wena mfethu manje ngathatha isinqumo sokuthi ngibhale la ukuze ngikwazi ukuthola impendulo ey'ningi ngawe cause ukuthi angifisi ukwenza into wrong. Eyi ndoda, lo muntu okhuluma ngayo ngiyamazi and umuntu wami lo okhuluma ngayo and angiboni ukuthi khona into engenza ukuthi mhlampe ebuyele ngakwena because yabo inkulumo yakhe ngiqondisela ukuthi ngathi ufuna ukuthi nibuyelane naye. Wangitshela ngawo kodwa kuyikhona bengakaze ngabhekana nawe ngqo angikwazi futhi yabo. Mfethu ngiyakuzwa kodwa ngicela ukubuza imibuzo. Yini yenza ukuthi unqabe kangaka nengane noma wengane yomuntu? Ukuthi mina ngimthole benganayo umuntu obethandana naye ngokwazi kwami benganayo umuntu wakufihlela ngeke wazi mhlawumbe wakufihlela kodwa mina ngiboshwe ngithandana naye umfana and akaza ngithi mina sangisandeni mina mfethu ngisamthanda. So lento yenza kumina ingiphatha kabi kahle angikho right ngalento mfethu. Ukube kuyangami ngabe ngiyithathela iy'nqumo zami kodwa ke ngoba mfethu ngicathi akabhaliwe ebusweni noma esiphongweni ukuthi umuntu nawe umjida wabona intombazane wenza lekho okwenzayo nagcina ngithole kodwa mfethu bengicela ngazi noma angazi uzokwenza kanjani ungibuyisele uma wengane yami because uma wengane yami simuntu mningi iminyaka sithandana sineminyaka ewu-18 so mfethu ngiyakucela. Bafunga ngathi lokho ngitshela khona kuzothanda ukuba nzimana la kumina ngoba lo muntu okhuluma ngaye ngiyimisela kakhulu ngaye and futhi nginey'nhlelo ezinhle manje nje ngaye. Ey'nhlelweni zakho ezinhle bafo angikuphazamisi but nami nginey'nhlelo ezinhle ngayo and angathi akasazizwe zami usezwe zakho wedwa lento engiphatha kabi ngixolise bafungene emlomeni. Kuyikhona ukuthi mina ngoba ngichazile ukuthi la mina lo muntu lo othandana naye wena yabo usethandana nami and mina ukumthola kwami bengingazi ukuthi unomuntu obethandana naye ngimthole engenamuntu othandana naye ngize ngamthatha ingane yatholakala nesihlahleni. Okay kungaba nengane baningi abantu bahlukanayo nobaba bey'ngane bazo ngoba nayibalekela iy'ngane ninjalo futhi yabo angizange ngicabanga ukuthi uyathandana sibalekela iy'ngane ningi yenzeka lento leyo la emhlabeni nje yenzeka ukuthi vele nje kahle sinabo bayelo lo mina ngazi ngibalekela yami ngani ngiyayondla kuze kube manje ngiyayondla even ngisho ngisejele yami ngani mina bengikwazi ukuyisupport yami ngani manje ngozongithetha ingane ezibalekela noma into eniyikhulumayo leyo manje hleli ndawonye futhi ngabalekela ingane into ekhulumayo nayisho yami yiphi into enginayisho yayo laba leyo ngane leyo kuyimanje athi ngiyithengela nje imoto ethoyizi le enkulu le driver athi ngiyithengela imoto ngeyami imali uyondla ngani ngathi ngiyasebenza nami nendaba ukuthi nawe ithengeleni lokho okwakho nokuthandana kwenu naleyo khohlakala kwenini kwenzayo mfowethu ngixolisa ungene emlomeni into engiyibuzayo ukuthi amandla ami uthi amandla akho lengane yakhe ekukhuliselayo akunangane ekhuliswa wagcina ngibona ingane yakho njengoba ngikubikela bafuna 6 months ngisejele ngagcina kule nyanga ukuyibona angaqedi ngisho inyanga manje mana baba uzothatha umfazi wami uphinde uthathe nengane yami vele yonto oyimisele ngayo leyo le ngane leyo ngayithatha ingane mase wena uhamba nentombazane umfazi kodwa kayindawo owami lo mfazi nginey'nhlelo ezinhle ngaye and kusuka namhlanje ungaphinde futhi ulokhu ungiletha phambi kwamakhamera lawo ongiletha phambi kwawo kodwa uzofuna uxolelwane phakathi kwami nawe kodwa uzongiletha emakhamereni kanjani yazi awukwazi ukukhuluma njengamadoda man to man bangizokuthatha futhi ngikhona mina ngiyatholakala kanti bengingafuni sigcine siba ney'nkinga sixabana ngithi yebo lo nto yini wangifonela utholakala kanjani inamba yami lekhaya angiboni ukuthi kuyahlangana nawe lokho bafu kodwa into engiyitshela yona ukuthi mina ngiyacela mekhona indlela oningivumele sikhulume naye usisi simfonele sizwe iside lakhe ukwenzakalani ngicasi lokho kuzoba ayikho ezokhuluma naye umfazi wami lo yebo sithandane iy'nsuku ey'ncane ney'nyanga ey'ncane kodwa kusala mina nginey'nhloso ezinhle wena mfethu wasuyishaya isifuba ngokuthi umfazi wakho uyamazi umfundi uyamazi usuka phi umfundi uyakwazi kubo ukuthi kubo ikephi kanjani kodwa mina ngoba nginey'nhlelo ezinhle ngaye ngimthole ewumfazi oyiphethe kahle namanje usayiphethe kahle ngizoqhubeka naye ngeke ngimiyeke nami njalo ngamthola eyiphethe kahle
okwakho-ke Uzugade lokho kwabo, wahlulekanga wahluleka Azi into So, wrong ngiyayibalela kodwa wena futhi uzongenza ngenza into wrong. Lento yenza ngiyithanda. yabo kuyimanje kumele ngiphuthume emsebenzini yabo into enjalo indaba yakho nje mina mfethu angazi ngizoyithini bafu Uzohamba. Uzoyithola ingane. Langa lento. thatha ingane mfowethu umshiye umfazi wami singabanga umfazi wami Yazi lo ngingathandana nomfuna ngazi ngitshethi mina angagcina ehlala nomunye umuntu noma akwazi ukuyogibhida nenye indoda into kanjalo kanti umdliseni umfakeni ngingani noma mhlambe wenza kangcono kunami wena ukhona la ungcono khona kunamba shuthi asazi ngicathi solution kasisi and esokwazi ukuthi kwenzeke usisi ngoba esho ukuthi singazama umfone asimfone kube yena okhetha ukuthi uthatha iphi indoda la Okay, ngiyabona. Ngiyacela ukuthi ngisifone sami. This song is your turn for 6 rand per month. Hello? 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 Siphinde simzame futhi. Lower than 5 rand. Please wait a moment. Your call will be connected. Hello? Yebo, kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStufuza dla ngamandla ezulu from Black Life TV. Awukho busy? Ngicela isikhathi sakhe esincane nje. Okay. Okay, ngiyabonga kakhulu. Ngine guest uNjabulo owakaNgcobo. Uyamazi? Unjabule kuthiwa kaNgcobo. Yes. Yebo sithi ngiyamazi. Uthe uma wengane yakhe wena. Yebo kunjalo. Oh okay, ngiyabonga kakhulu. Mawuvuma. Shuthi bengadlali ngami. Akekho right ke ngesimo okuyisona phakathi kwakho naye. So ubhalela kuhlelo la ka Black Life TV elithi umfunani umuntu wami. Ekuhambeni kwesikhathi uke wathola ukuthi okay, the time kade sejele weza wazombheka kabili kathathu and then wahlala khona 6 months. Lezi ezinye izinyanga awuzange uzombheka. And then emva lokho wayesezwa ngandlebeni ukuthi wena ngazuthi usumuvile la beniqashe khona noba uthuni noNjabulo. Wahamba uyohlala kwenye indawo and impukane eziningi zichaza ukuthi engazuthi uhlala nomuntu wakho omusha abathi usisanda. Yes. Yes. Uyamazi Sisanda? Usisanda. Yebo ngiyamazi. Oh okay. Kwenzakalani? Angizwa? Unjabule lapha. Yes, ngihleli naye la. Senze njani? Njengoba ivale ifoni. Ngiphinde ngimzame futhi. Okay. Sikhonta isolana Uthuswa yini abuza athi uNjabulo ufike kanjani? Ufike ngani la? ngicabanga ukuthi mhlawumbe bengakeze sengibuyile ejele. Oh, ngenza ukuthi akazi. Angazi because bengibalekela amakhozi ami anti nje angikaze ngithole Okay. ngabuye so Okay. ubheke nje uphuma nasejele ngikhuluma nawe. Ngiyacela ningivumele siphinde simzame futhi because ngidinga ukwazi ukuthi ithini into. awumzami sisi kumele kuchaze kahle ngizwa kahle into eningilethele yona la
Yebo, Nxese, sinqamukelene ngalesa sikhathi. Busabuza ukuthi uNjabulo ufike ngani la? Right? Yebo, ngibuza nokuthi bahlangane kanjani nesithandi. Uzamile ukubheka ngendlela angasabheki ngayo, kodwa ugcina imtholile. Wenze ngey'ndlela zakhe. So, into esesime ngayo manje la ukuthi kuyabuzwana-ke manje ukuthi and then ubani umuntu omunye kanti owuyena. Because awukwazi ukuthi ungaba nabantu abawu-2 uwedwa. So sidinga ukwazi ukuthi ume kuphi noNjabulo Ngcobo, ithini into yakho naye, ithini story? Hayi nje ngoba kuyengane yami and nje siyathandana angihloni baby. Yini edala ukuthi angikho Uma ukuthi understand ukuthi ngeke ngawenza amaphutha before kwala besejele. Uhlele isikhathi eside kakhulu ejele ukuthi like ngaze nami ngathola i-boyfriend because like hey ngengikwazi ba ngihlele isikhathi eside ngilindile nami. okay. Oh, okay. So kona ubuwazi usephumile? Ubani? Ubuwazi ukuthi usephumile ejele? Yebo bese ngazi ngengezwe ngabantu kodwa nangakomboni. Why ungazixakanga ukuthi umbheke? Ngiyazi kuyi-relationship entsha but wena kade usho manje ukuthi umuntu wakho umthandayo. So uyini edala ukuthi naye bengangibheka ngithi ukwazi ukuya kwishow eyofuna uyobuza ukuthi ulento lethu ukuthi usani ukuthi ngifuna naye bengakwazi ukungibheka ngithi ukwazi ukubheka abanye ushole naye ukungibheka. Oh, okay, bekufanele kube uyena okubhekayo. Bemele ukubhekayo. Okay. Usukile emqashweni wenu ngoba u2 wayohlala kwenye indawo. La uhlala khona manje uhlala noSisanda noma umqasho wakho uhlala wedwa? Luthini isikhathi ngisikhathi nesisanda khona. Okay. So uzokwenza njani? Ithini into yakho? Ngicela ukukhulumisa noNjabulo. Hayi ngokuthi isanda yena uyazi ukuthi si part time. Ngeke. Usisanda uyazi ukuthi Uyazi si part time ngeke ngikwazi ukulahlekelwa okukhona ngomngekho. ngiyazi ukwazi ukulahlekelwa uNjabulo. Yebo, ngeke nje ngomngekho. Hayi isanda kumele understand. Oh. Uyazi ukuthi uNjabulo. Oh, okay, ngiyacabanga ukuthi lokho kuphelele ukushile bekade ngifisa ukukuza, so ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Yebo, ngiyabonga. Kodwa uzohamba uyombheka uNjabulo. Naye ukuthi ukhona lapho uzokho naye ngeke azongibheka. Hayi sidinga. Umambela kancane. Ukhulumisa naye. Njani mfundi? Kanjani Njabulo? Ngaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicathe okuningi sebekuchazelile. Ngize ngabhalela la ngoba ama-calls ami ubuwaziba and angikutholi. So and uyazi ukuthi angiyena umuntu onolaka noma uthanda izinto ezi-wrong kodwa ngithe ngikhetha ukubhalela ngoba ngifuna wena mfethu. Ngicela ubuyele kumina, ngicela ubuyele ekhaya. Ayikho ngizobuyela ekhaya. Kungangijabulisa kakhulu lokho, kungangithokozisa. Ngifisa ukwazi ngizokutholaphi because uma ngisuka la ngicathi ngizoza kuwe noma ngizobheka wena. Hayi okay, ungeke uzongilanda ney'mpahla zami ngingane. Okay, ayikho inkinga. Umtshela shiye lo phone le ngamthengela yona iPhone. Nanga ubhuti we-iPhone la, uthi ushiya i-iPhone yakhe. Eyakhe, uyithengele ngoba ithanda so uvuka nje wathi yami sube yami. Phela khohle ukuthi imtshelo nje uzongazi. Uningi nami engakunika. Yeni leyo ndaba nichazelana ngelinye ilanga ngibuye ngibona. Ngiyabonga sisi. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho sisi. Ngiyabonga. Yebo. Ubusodwa ngikhuluma? Okay. Ungafani. Ungivele. Usengeza la kwamike. Mase ukhuluma naye kodwa. On the phone. Useshone Ngiyasabanga manje. ukuthi ifoni i-drop manje kanene. Umuntu wangibona ukhethe mina. Awuthole ndoda. Hayi akasayibani. Kwanele mfethu, sekwanele. Uzwile ubu-temporary ba. Ayi. Ngicabanga ukuthi ukuphendulile konke and uzwile
uma ngabe uthi akashiye i-iPhone owamthengela yona. Waphendula futhi okutshengisa ukuthi akathukanga ukuthi usefuna ukushintsha isitori athi ngeke kumele ukulahlekelwa kukhona ngongekho njengoba kade esho ekuqaleni. Okusho ukuthi bafoshiya iy'ntombi zabantu noma bey'ngane zabantu, uthole wakho uzomthola o-right, uzomthola ozokuthanda futhi. Uyeke le nto yenzayo. But-ke ngiyabonga kakhulu Sisanda ukuthi ufike. Ngiyabonga isikhathi sakho, ngiyabonga nje ukuthi usilalele. Kodwa-ke indlela ekwenzeke ngayo it's life, impilo iyaqhubeka. Mbukela lapha ekhaya ngiyathemba ukuthi niyazibonela nani ukuthi kwenzekeni, nizibonelile ukuthi utheni, nizwelile nani ukuthi utheni. UNomfundo uchazile wathi ucela ukuthi baba umntwana wakhe amlande ney'mpahla ney'ngane. Okusho ukuthi uyamthanda and ushilo wathi ngiyakaze ayekele ukumthanda. Into emdale ukuthi azabe nenye boyfriend ushilo ukuthi ingoba nakho uNjabulo ubesejele and wahlala mhlawumbe uze wabhoreka waze wabona omunye umuntu, kodwa kahle kahle yena uthe uthanda uNjabulo. So-ke ngiyacela lapha ekhaya ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, ushare, ngiyenzela kakhulu. Bye.